qala savala uJuly siqala inyanga yabantu besifazane tomorrow morning, the first day of August. Kanti ngithembisile ukuthi ngalesi sikhathi ngo6:30 sobe sesikhuluma ngendaba yama-vows, the vows, and our topic today we are looking at choosing the right marriage contract. Ukhetha kanjani uhlobo olufanele lomshado mawusuyiplanele ukuthi uzoshada noma usushadile wenza kanjani ukhetha umshado okufanele nozokwazi ukuthi ukusebenzele ngoba kuneyinhlobonhlobo zemshado ekhona. Kwesinye isikhathi asitshelwe ngalezi inhlobonhlobo zemshado vele siyibonise siphakathi kuthi hayi nina kahle nishada umshado onje, mhlawumbe subonise kunenkinga esikhona, uthola ukuthi umuntu sekuthola ukuthi unesikweletu esithile, nawe usuyithola ukuthi unesikweletu esithile, ungazi wenze kanjani. Kanti uhlobo lomshado ongene kuwo ungazi ukuthi izinto zakhona zihamba kanjani. But ke namhlanje we are joined by advocate Mthembu ozokwazi ukuthi esichazele kabanzi ukuthi inhlobonhlobo zemshado zihamba kanjani futhi luphi uhlobo lomshado okumele ulikhethe uhambe ngalo olungeke luzinikeze nenkinga phambili. Sabona advocate ekseni. Sawubona mfowethu, sawubona nabalaleli bonke bomsakazo ekseni. Siyabingelela mfundisi, thank you very much for joining us early in the morning. Sizokhuluma nawe namhlanje advocate. Mhlambe before we can start our conversation ubani advocate uMthembu bese singena kwinkulumo yethu namhlanje. Yebo, ngijwayele abantu ubuze bethi DT Mthembu. Igama lami nguDumisani Mthembu, Dumisani Tobias Mthembu. Ngizalwa eBhulwa. Kodwa okwangifikela kakhulu ngamukela ubizo lokushumayela ivangeli lenkosi, ngaqhubeka nako ke isikhathi eside lokho kunye ngakuthola ngendlela yakhe. Kodwa ke nje Dumisani Mthembu lo oshumayela ivangeli. Bese kuba khona ke okunye kongezelelwe ngaphezulu kwalokho. Okay, siyabonga kakhulu advocate. Ngicela sivule singene nje endabeni ethu namhlanje ukuthi sitshele ngama marriage types asinawo eSouth Africa ngokwahlukahlukana kwawo. Ngiyabonga kakhulu, ngiphinde ngibingelele futhi kubalaleli ekseni. Thina abantu abansunduke abesingakwazi lokho noma sikwazi asikaze sikunake ukuthi eqinisweni umuntu mayishada unelungelo lenkululeko ukuthi angazikhethela ukuthi ufuna ukushada umshado onjani, ufuna ukuthi amafa akhe ame kanjani. Kunenhlobo ezintathu zomshado okuthiwa ama-marriage regimes. Eyokuqala elethi umuntu ushade in community of property. Now lokuthi ke in community of property okay angizobuyela khona ngichaza. Oqala la in community of property sithi umshado ohlanganisayo. Bese kuba khona okuthiwa out of community of property but it has accrual system. Okusho ukuthi lowo uhlukanisile amafa kodwa uma sebeshadile abantu amafa abo ayahlangana kwehlukene awabo bengakahlangani. Yebo. Okay. Bese kuba khona owesithathu nawo uthiwa out of community of property and out of profit and loss. Lowo ke wehlukanisa into abenazo bengashadi noma sebeshadile. Okay. Baqhubeka nje okomunye. Ake ngibuyele kuloko yake Nkwanyana kuwe ukuthi in community of property. Sijwayele ukuthi mase kufaka esizulwini sithi kuhlanganisa amafa. Kanti kuhlanganisa yonke into onayo nezikweletu zomuntu anazo. Uma usibongile ezoshada noSipho beza lokade nako usibongile nalokade kweleta usibongile nalokade nako uSipho nalokade kweleta usibongile uzohlanganiswa ku-estate ukuthi into zeninazo noma senishadile. Kanjalo futhi uyabona ma uthi uyothenga imoto babuza ushada umshado onjani bese bethi woza uzothenga ngesikweletu alanda lo shade naye nomkhosikazi wakho nomnyeni wakho azosayina naye. So kuyanibopha lapho kumfaka ejokweni linye ukuthi yonke into yenu yenu edobabili enhle nembi. Kusho ukuthi angikwazi ukwenza into ethile, angikwazi ukusayina, angikwazi ukuthenga umuzi, angikwazi ukuthenga imoto uma engekho lo ukuthi ezosayina. Nje ukuze laba phela abakudayiselayo akuthiwa ama creditors nabo bayabaziswela cha
ngeke silahlekelwe la uma engakhokhi lo uzokhokha ungakhokhi lo bekuba impahla yabo sizokwazi ukuthi siyithole sizokwazi basikhokhele now lapha ke esihlanganiseni ke noma sekuthiwa kumshado uyaphela noma sekuthiwa omunye wadlula emhlabeni into zelezeni nobabili noma ngabe kuthiwa umuntu ubhala iwill kulo kuthiwa in community of property uneka ngamkhoshwa nje akamiyeka methanda angamfaki lo ashade naye kodwa umthetho uzomfaka ngenkani ngoba ulo 50% noma sekuthiwa kuyadibha noma kuthiwa kathandi noma kuthiwa kasafuni kuthiwa ke noma sekuthiwa bayahlukanisa bayadivorce kufanele noma kanjani lo awuthole u50% wakhe khona ngifuna ukubuza la before uqhubeke baba uadvocate Mthembu la ngoba kuthiwa kuhlanganiswa yonke into kwenzakalani mawukuthi lo ufika nesikweletu asenza before kushadwe lo munye akana sikweletu uclean kwenzakala mayifika nesikweletu lo oshadile beseza naso la ku community of property right lesi sikweletu abe naso before kushadwe before kushadwe yes lo omunye ade eshade naye wayengekho lapho kodwa ke uma eseshadile lokho eze nako sekuzoba ingcenye estate ake ngithi ke mangikhuluma ngeestate ngikhuluma nempahla esinayo la ngaphakathi emshadweni yonke noma amafa ethu uma ake sithi uthenge imoto uthenge ifurniture le furniture ifike yazoba ingcenye yempahla yethu yomuzi wethu estate ngoba yamazwi yazokwandisa izinto esinazo so ke njengoba yena eyikwelethile ngaleza nayo ngala isingcenye yethu so ke izokwakha impahla esinayo so sobabili kumele sizale ekutheni siyikhokhe nalabo bama creditors bazofuna ukuthi ngoba phela you have been enriched, you've been made better by this asset owayithenga kuthini noma wayithetha ngesikweletu ngakho ke step sonke sesihlangene fanele silekelelana ukuthi ikhokhele ungena nayo lento njengoba engene nazo impahla naloku ungena nako unako la ngaphakathi ngaphakathi emshadweni izinto lezo ke thina nje ensundu esiyasingazinaki now into engiyicaphelileke into yankwanya ukuthi thina abantu abantsundu nabantu abakholwayo satshelwa noma sazi lenkolelo ukuthi ukutshengisa uthando ukuthi sithi izinto zethu azihlangane zonke kanti lokhu kuhlanganisa lokuhlukanisa impahla akuhlangene nezinga lothando enithandana ngalo kuhlangene nokubheka izimo eningahle nizithole nibhekene nazo ake ngithathe nje intombazane ekade iyondla kubo ekade yakhela uma wayo izinto yakhela uma wayo umuzi ubheke yona now uma ke ishada ngomshado uthi in community of property into beyinazo izozifaka la kulomshado kanti kuba beyishade ngomshado othi out of community of property bese mhlawumbe ifake into ethi accrual system esho ukuthi ke esesinako uma sesishadile sizoqala emva komshado uzobe sokwethu kodwa lokho engifike nako engakuthola ngingakashadi okwami akungeni entweni zomshado wethu lo muntu ungakwazi ukuqhubeka nokusiza labantu akade basiza ngezinto zakhe ezingahlangene nalezi azobe enazo la emshadweni ngokunjalo lo wesilisa othe zongena mhlawumbe emshadweni batholakala ukuthi ube vele enengane asenazo azondlayo ezingahlangene nalomshado ezingekho phakathi kwalomshado lezi abe nazo ezenzele abantwana bakhe nabantu abathile abebedepende kuyena uma lezi zinto abenzela zona efuthi zigcineke nje ziyezabo angakwenza uma ezongena emshadweni kube khona into ayenza ukuthi athi lama lokho nganginako okwami kugcina ngala uma ngizongena eminyango womshado kodwa kuzoba ngale eminyangweni walomshado kuqhubeke kusize laba abantu leyo nto ingakwazi ukuxazulula izinto ezithile ezazi phathe abantu sebeshadile bebangazona manje ukuthi kwaphuma izinto ezingaka zale kwalento ethize ziyale kanti zazi vele azikwazi ukuphila engekho lo waziqalayo okade zivele zicela kuyena
It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM, and we are talking to Advocate Mthembu. We are looking at different marriage contract ngawakhetha nokuthi in contract contract yomshado ongena kuyona ihlanganisa yini into okumele uyibheke. And it's very important that before you get married you understand this different marriage contract. Sikhuluma ngayo kade sikhuluma marriage kwi community of property, but when we return sobe sesibheka manje out of community of property. So khuluma nayo Mthembu. If you have any questions, do send them on 065 933 7172 or call us on 086 1010 300. Masibuye ngala siyaqhubeka futhi no Advocate Mthembu sibheka ama marriage contract. Good morning, Mega Grace Nation. COVID-19 has really affected all South Africans financially. FM Adult Radio for the Young at Heart. Jekyll and Carl, hold me close at 16 minutes before 7 with Vuma FM. We are talking to Advocate Mthembu namhlanje kuseni. We are looking at different marriage contracts ukuthi ukhetha hlobo luni lomshado ongena kulona before uzuyicommit emshadweni. You must know ukuthi hlobo luni lomshado kumele ulithathe ngaphambi kokuthi I do. Sifundeni lezinto ukuze ungathi masungaphakathi masuthi hayi sitha kanti indlela uhlobo lomshado owuthathile ungenalo ulwazi. Advocate, asingene kuhlobo lesibili lomshado ngesikhathi sethu siyabaleka sibone ukuthi lupho lesibili abantu futhi abangangena kuona. Yeah, owesibili ke owehlukanisa izinto beninazo amafa nezikweleti zenu ebeninazo oningakashadi lokuthiwa out of community of property with accrual system. Niyabehlukanisa lo beninako usipho abenabo ekubo kwakhe nosibongile kubo kwakhe bese kuthi bevumelana ukuthi uma sebeqala umshado sebezoqala ke bakhe izinto zabo ndawonye lokuthiwa out of community with accrual system. Now umshado out of community yona into ofuneka umuntu ayenze ukuthi ke before kufike usuku lomshado aye kummeli awakhe abhalise izinto zakhe zonke anazo nomunye abhalise izinto zakhe zonke anazo kulo mmeli lento kuthiwa i-ANC noma anti-nuptial contract. Okay. Uyawuzwa abantu bekhuluma ngokuthi basayine i-anti-nup. Basuke besho lo ukuthi bane anti-nuptial ukuthi before marriage, u-anti is before nuptial ukuthi marriage, before marriage, anti-nuptial contract. Kuyi-contract leyo yezinto ebeninazo ummeli bese hamba ayo register leyo anti-nuptial contract yenu lapho register khona izindlu eMaritzburg deeds registry office. Then bese niyashada. Kubhaliwa konke ke lokuthi usibanibani benani sibongile benalokho siphonako benako so ekusomshadweni sekuyobe okwenu nobabili kodwa ningakangishadi bekwehlukene bese bakhona lo lesithathu lohlukanisayo out of community of property with profit and loss lokho kwehlukanisa noma semshadileke uyaqhubeka futhi kube okwehlukeneyo into yomuntu eyomuntu into yomuntu eyomuntu kodwa basuke beqhubeka bethandana kahle kuyabasiza kakhulu laba basemabhizinisini into yankwanyana umuntu abe nebhizinisi lingathi ibhizinisi lakhe lithile mangabe libhizinisi elinedleko eziningi risk eningi uma kwenzeka liphashazeka lingasahambi kahle bese kuba khona ukuthinteka kwempahla yabo no kufanele impahla yabo ibe separate izogcine ngale kulelo hlobo lwebhizinisi ngoba benzeka abantu babe nebhizinisi elingazimele ibhizinisi elixhume kumuntu owaliqalayo. Okay. Now kubalulekile lokuthi ngikusho ukuthi umshado uhlanganisa amafa awenzi lutho awusho lutho awubhali contract uma uke washada nje ungabhalanga contract lo mshado ukuthi uyahlanganisa automatically. So makuthi ayikho into oyenzile automatically vele ushada nje i-community of property. Lazoma vula aqonda kumfundisi nje koshaya istep wakhipha ipasi lakho wasayina lo mshado uhlanganise zonke into zikaSipho nezikasibongile abantu into sijwayeleke thina abantu sonke abantu abansundu iningi lethu lishada kanjalo kodwa ke manje sesinasazi ukuthi ke unelungelo lokuzikhethela uye kummeli ihlangane nalo partner wakhe enzoshada naye nibonisane ukuthi into zethu sozisa abantu bakithi mabezoshada into yakwani abaxoxe abaxoxe kukhona isikhathi se-romance kodwa i-romance ithi iphele manje kukhama i-reality of life senibhekene nezinto ezithile manje ezithile so ke i-romance ayibe khona kodwa ingqondo isebenze hlale phansi nixoxe nibuzane impela umuntu umazi umuntu in and out umuntu ozoshada naye ngoba uyazi ukuthi bakhona abantu bezoshada nosibani ngoba umi kahle
bese emva down 6 months down the line athi ngiyamdivorce umdivorcelana ufuna u50% izinto akade enazo noma kanjani umthetho uthi akazithole now uma umuntu ke enezinto zakhe no ngiyamike siyathandana kodwa kunabantu abadepende kumina ngifuna basizakala ngento zami akashale phansi baxoxe bubonisane ukuthi bazoza kanjani umfundisi oshadisayo marriage officer ayingeni ezintweni zokuthi umshado wenu uyashlanganisa noma uyehlukanisa yini okwayo ukuthi yona yenze izifungo iyamthinto zenu kwa home affairs uma nifuna ukuthi nizoshada into zenu nishele kahle xoxani nabantu abafanele xoxani nabameli benu nibuzwe nixoxe nama-accountant and so on ukuthi into zethu zime kanje sicela ukuzimisa kanje umshado wethu slow ehlukanisa amafa bese kuba ne-accrual system ukuthi esizokwenza sesishadile kuzoba kwethu sobabili noma sifuna kwehlukanisa amafa konke nje ukuthi kwehlukane ne-profit and loss kube kwalo kuze kube sekugcineni ngoba sifuna ukusafeguarda noma sifuna ukugada izinto zethu ezithile ukuthi zingathinteki empilweni yethu siqhubeka siye phambili ngoba umuntu akwana impilo inawo amagingqigingqi inawo amajiki amabi. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM. We are talking to Advocate Nkala. Ngifuna ukuthatha ama questions Advocate. Khona bathumela ama questions la 0659337172. Sesiyangena siyaphuma ngoba isikhathi sasibalekela. Thumela voice note yakho noma usifonele 0861103000 or send your voice note ku 0659337172. Let's let nansi voice note Advocate. Morning Mabhodla no advocate. Yathemba nisaphila. Uhlengiwe zonke la eMgababa. Ngicela ukubuza mina ukuthi usungenileke entweni ongayazi ukuthi ungena kuyini like in community of property. Nawenza umshado waphelele. Ikhona indlela yokuthi ushintshe usungaphakathi ubuyele ku out of community of property. Ngiyabonga nisazophendula. Nango advocate yaboza ukuthi mawusuyithola usungenile kanti akusona uhlobo lobulufuna ngempela uyakwazi ukuphuma? Ichaza yabonga ukuthi ubuvele la ulindele lo mbuzo. That's all indaba uyakwazi ukuphuma kodwa kulula. Lokwazi mase kunesikhathi ningenile kulomshado ngoba angeke uvele uziphumele nje. Kufuneka manje uwenze isicelo enkantolo. Sokuthi ucela ukuphuma kulomshado obungene kuona uye kolunye uhlobo lomshado isizathu sokuthi kwenziwe isicelo enkantolo ukuthi kufuneka kubheke ukuthi awubalekeli yini ama creditors abantu abade bakweleta manje kufuneka ufake isicelo enkantolo ubese ubeka izizathu zokuthi ngashada kunje kwakunje ngasethi ngishada manje kunesimo esesishintshile sesinje bengingasilindele ekunje ngakho ngiyacela ke ukuthi umshado wami ushintshe ubuyelela now kuthiwa ke kufuneka kwenze iadvert emaphepheni ambalwa utshele ama creditors akho ephepheni ukuthi usibanibani ufisa ukushintsha uhlobo lwakhe lomshado alibuyisele kulolu hlobo lomshado ngakho ke labo abathi uyabakweleka bangavele obala babeka izathu zabo kusokwenza ukuthi kuvikelwe abantu awungazeke ukuthi uyabakweleta ukubona ukuthi awubabalekeli na labo bantu so ngakwenza sekuyindleko ngoba sifuna ukukhokhela abameli abazakuyela eHigh Court bayomela lolu daba lwakho kukhona ke into Nkwanyana engafuni ukuyinyoma abantu abaye bacabanga ukuyenza ukuthi bashaya ngathi baya divorce bese bebuya ke bethi emva kwesikhathana bese bebuya beshada futhi bayakwenza abanye lokho kufuneka nethembane uma nenza njalo ukuthi ngisazobuyela ngishade ngomhle angaphumi nomphela ingabe sabuyi wangweza angisabuyi so kufuneka nethembane manje nizokudivorce bese ngibuye ngishade ukuthi ngizobuye ngiqhubeke ngishade ngempela na kodwa ke kuyenzeka yize kulukhuni. Mega Grace on Sunday on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. Ngiyabona ama questions amaningi advocate kushuthi kumele ngiphinde ngikumeme futhi siphinde sixoxe ngayo le ndaba ngoba isikhathi asasivumeli. Ngitsheleke advocate before ngishade ikuphi engimele ngiye khona ukuze ngixoxele izindaba ngoba kwesinye isikhathi emabandleni asiyixoxele izindaba kuthiwa nje hayi uphakanyisa uNkwanyana uyashada next month ngiyakuphi ukuze ngikwazi ukuthola lolu hlobo lama contract lo ngiyakuphi?
Ya sisemkhankasweni ukuthi nabafundisi silokuhlangana nabo siqeqeshana ngena ngale ndaba ukuthi kulento kuthiwa i-pre-marital counseling abantu abelulekwa bengakashadi balulekwe nangalo ukuthi bangakwazi ukuthi basebenzise ingqondo yabo ukuthi bangakwazi ukuthi bakhethe uhlobo lomshado einkonzweni asitrainiwe ukuthi senze lezi zeluleko ezinjengalezi trainiwe ukwenza okunye so ke umuntu ozoshada angakathintani akaxoxe nabameli bakhe akaxoxe nama accountants akhe axoxe nomfundisi wakhe acele izeluleko umfundisi wakhe angamrefer kubantu abathile abangakwazi ukumsiza i-accountant yakhe ingamsiza ummeli wakhe angamsiza ukuthi athole izeluleko zokuthi umshado wakhe angawumisa kanjani kodwa ngiyavumelana nawe ngempela izinto besingazazi kodwa sokusebenza kanzima ukuthi ke abantu bakithi babe aware bazazi lezi zinto. Advocate sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje siyacela mhlawumbe uma ukuthi awunankinga nokusinikeza ama details akho masifisa ukuthola olunye ulwazi sibone ukuthi singakuthola kanjani. Siyabonga ucingo lwami nje lithi 073 213 1088. Alright, siyabonga kakhulu advocate inkosi ekubusise kuseni siyabonga. Nosuku oluhle abalaleli bonke nawe Mntaka Nkwanyana. Siyabonga ba. Ngiyabonga. It's Mega Grace on Sunday on Vuma FM. That was The Vows. Sikhuluma ngenhlobo ezahlukene zemshado ongangena kuzona. Kubalekile ukuthi mawuthanda thanda ngenhliziyo ungathandi ngengqondo. Ingqondo ayisebenzi ucabange ngayo ukuthi kazi mangena la kuhamba kanjani. So it's very important that you understand your marriage contract. Akukho futhi isono ukunderstand ukuthi lo lomshado engene kuwona iwunjani okumele ngingangeni kuwona imuphi ozokusebenzela imuphi ongeke ukusebenzele. This is Mega Grace on Sunday on Vuma FM, adult radio for the young at heart. Richfield has a 32-year track record in delivering quality TVET programs. Applications are open for Semester 2, NATED Business and NATED Engineering Studies. NATED Business Studies specialties include Educare, Business Management, Hospitality and Catering, Marketing Management, Human Resource Management, Public Management, and Financial Management. NATED Engineering Studies specialties include Mechanical, Civil, Chemical, and Electrical Engineering. Apply today and pay as little as 5,000 Rand with a 250 registration fee. Visit richfield.ac.za for more information on NATED studies. Their CITA accredited FET programs are short and there are also short courses that are available with Richfield College. This is Mega Grace on